Igama lami ngusipho ngoNxumalo Sibongo, owa-electwa njengo-chairperson we-district yaseZululand kwi-disability sector. So njengoba sila namhlanje size ngabakwa-Idia sizokhetha ikomiti elizomela ikomiti le-chamber elizomela i-district yonke, ngabe uSophongolo, KwaNongoma, seBaqulosini, uSolundi, uSedumbe. So leli komiti ilona elizothuthukisa osomabhizinisi abancane abakhele district yaseZululand. Uma unombuzo noma unani ukhona upresident wakhona uBaba uMbanjwa osekhulumile lapha phambi kwami, okuyena izinto ezithinta i-chamber ezibhekane nayo kwi-district yonkana. Mhlonishwa, njengoba usho ukuthi bekuzo-electwa ikomiti, mhlawumbe enikulindele kule komiti eli-electiwe ofuna namhlanje? Kuleli komiti silindele ukuthi lukhande ubumbano olukhulu kosomabhizinisi abakwi-sector yakwa-disability, ngoba bakhona osomabhizinisi abangazi ukuthi how to run the business. Abanye banazi inkampani kodwa abazi ukuthi yiphi imigudu kufanele bayilandele ukuze bekwazi ukucomplya as osomabhizinisi abancane abakhubazekile abasafuna ukukhulisa ama-company zabo. Kodwa leli komiti likhethiwe silinde ukuthi lisi-workshophele, lisondezele bonke, libaqoqe bebe sendaweni eyodwa lapha abazoba ne-database abazothi befuneka khona kuma-department ahlukene bekwazi ukuthi batholakale bekwi-standing is-right as osomabhizinisi abakhubazekile. Mhlawumbe khona ama-challenges enike nibhekane nawo noma ama-challenges enibhekana nawo emfisa ukuthi ngokuhamba kwesikhathi ekwazi ukusebenziseka? Akhona ama-challenges emakhampanini abakhona athinta i-sector kwa-disability, ngoba njengoba kuye kube nama-project ahlalelwa ngama-PLC athile, kuye kuthiwa hlasimbe i-project hlasimbe u-80 million kuthiwa kuno-10 million we-sector kwa-disability okufanele osomabhizinisi abancane bahlomule kuyo, abagcina bengahlomulanga bona njengosomabhizinisi abakhubazekile. So siyafisa ukuthi kuzo zonke iy'ndawo even nako-treasury bebe nayo i-database ethinta thina njengesector yakwa-disability. So ngiyacabanga ukuthi le chamber esinayo ekhethekile eZululand iyona ezokwazi ukuthi ibamise ngendlela efanele osomabhizinisi, ibabeke kuma-position afanele ukuba kuze nabo bezokwazi ukuhlomula njengosomabhizinisi abakhubazekile. Everyone who's watching njengamanje unathini kwanje? Into engingayisho njengamanje kubo bonke abantu abasibhekile, ngiyacela ukuthi bonke osomabhizinisi abahlezi lapha abahlezi khona ngoba bengenalo ulwazi bekwazi ukuxhumana nopresident okuwumfowethu uSibusiso Mbanjwa, bakwazi ukuthi uzobathuthukisa lapha abathuthukisa khona. Kanti okunye basazohlelela i-workshop i-department yakwa-Idia ikwazi ukuthi ibeluleke ibafundise nokuthi bazowarana kanjani amabhizinisi wabo, ama-company zabo kufanele bawenze njani ukuze nabo baze bagcine bakwazi ukungena kuma-database okufanele bangene kuwo njengabantu abakhubazekile. Elakho lokugcina sesivasha. Ngiyabonga nje kakhulu ukusinakekela kwe-department yakwa-Idia, kodwa ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ikwazi ukuhlala nazo zonke iy'nhlaka zabantu abakhubazekile, bakwazi ukuthi babaqoqe ndawonye, bakwazi ukukhulumisana nabo uma kunama-fundings abanawo athinta abantu abakhubazekile, kungabi bikho umuntu ovaleleka ngaphandle, wonke umuntu okhubazekile bakwazi ukuthinteka. Uma ngikhuluma ngenhlaka ngikhuluma ngama-forum abantu abakhubazekile akhona kuma-LMs nakuma-district bese kuba nama-organization akuyiwona amela abantu abakhubazekile.